Usihlalo we-TS Galaxy uTheni Sukazi ukuvikela ukudayiswa kwakamohlelo sebelebele ku-Orlando Pirates wathi lokhu kwenziwe ngenhloso yokuthuthukisa ibhola laseNingizimu Afrika. Ukuhamba kwalo mdlalo neminyaka engu-23 ubudala kugxekwe ngabathile abakholwa ukuthi kwenze ubuthaka iskwadi sama-Rockets. USukazi ulivikela iqhinga le-TS Galaxy lokuthuthukisa abadlali bese bebadayisela amaklabhu amakhulu akuleli naphesheya. Le ndlela uyibuka njengegalelo kwezemidlalo kunokulahlekelwa kweklabhu yakhe okwesikhashana. USukazi uchaza ukuthi izinqumo ezithathwa iqembu zincike ezintweni eziningi okuhlanganisa nokuthi yini ehlomulisa iqembu futhi yini ehlomulisa ezemidlalo. USukazi ukuhamba kwasebelebele kube yisibonelo somnyakazo owenziwe ukuze kuhlomule ibhola laseNingizimu Afrika. Usihlalo ukholelwa ukuthi iklabhu yakhe ineqhaza okufanele libambe ekuvundululeni ithalente ezindaweni eziphansi futhi likhulise libe ithalente lezwe. Uveza ukuthi abadlali bavame ukudinga ukushintshela emaqenjini amakhulu ukuze bathole ukuhlonishwa okudingekayo uma bebizelwa eqenjini lesizwe. USukazi ugcizelela ukuthi nakuba usebelebele edlale kahle ku-TS Galaxy kumasizini amabili edlule, abemancane amathuba ukuthi aqokelwe eqenjini lebafana bafana ngoba ubedlalela iqembu elincane. USukazi ukholwa ukuthi abaqoki beqembu lesizwe bahlulela abadlali ngendlela ehlukile ngokuya ngobukhulu beqembu labo. Uzwakalisa ukuzethemba ngokuthi usebelebele usezodlala njalo eqenjini lesizwe njengoba sekwi-Orlando Pirates. Kwathi lo mdlali kumele aqhubeke nezinga eliphezulu alikhombise ngesikhathi sekwi-TS Galaxy.